Into mafika uJesu. Uma ngabe ekhaya bayakwazi uma uholile ushona edrobheni uyothenga ingubo zomntwana sokugqoka ngoba imali yakhe eqolo. But this time around unoJesu ushona edrobheni ungena jet umthengele umntwana lezo khindi lezo kipa empilo entathu bese ubuya ungene eShoprite. Yeah. Thatha 2 kg wenyama ukhuphuke nawo uze nawe ekhaya. Mawufika ufake efrijini. Nikhona bazalwane? Amen. Akekho umuntu ocelile. Akucelwanga ukuthi uthenge inyama la ekhaya. Praise the Lord. Amen. Noma uthenge isaka lempuphu ubonakala ufika nale ekhaya. Akekho oselithenge kodwa uJesu wakho. Jesus. Nikhona bazalwane? Amen. Kukhona intshumayelo idlulisayo la ekhaya. Praise the Lord. Amen. Kukhona izinto oyifakayo la ekhaya. Khona izinto oyitshalayo even nodadewenu uma ngabe besazi ukuthi wena bayakwazi uhlezi uthuba uhlezi ukhalala hey, mase kufika uJesu kusho bona qala sekwenza njani ngempela ngakho awusesewuye phela lozipho esimaziyo usuvuka ekuseni manje usuyacula nje uwe uwe nje usuvula amakhetini ushaya spring cleaning nje uwe uwe manje awu mina ngigcine nje ukuhlela ekhaya ulokhu uyibambela nje Jesus. uthi akhuleka ngiyanibona phela ukuthi hayi nizipholele so ngithi hayi akuhlale ku clean phela ngihlala abantu la anyway so funa kuhlale ku clean nikhona sona wena uyazi ukuthi yini uyifaka la ekhaya mawuye esontweni one day bazozombona esho kusethi mangishintshe ukuhamba nawe ngifuna uya la nawe uyakhona bayayibona inhlansi khona ushintsho lenzekile la praise the lord uphenduka inyoka kaMoses bese udla wonke umndeni ngenkambo haleluya Amen. ngenkambo Jesus. hloniphe ubathande uthobe uzithibe kokunye ube mnene nikhona bazalwane Amen. bese uzombona uNkulunkulu engenelela empilweni yakho sibe ngenyawo zethu sesiyathandaza Hallelujah. Namhlanje ngifuna siphumele ekhaya sinalento yokuthi sisohambeni sesiqalile uhambo noJesu. Okwethu ukukhohlwa ngemuva sizelulele kongaphambili. Siphunyukile thina enkembeni. Asihambeni singabisela. Glory to Jesus. Amen. Asihambeni singabisela. Siphakamiseni isandla sethu. Sivala amehlo wethu.